Sanibonani nina bakwaZulu. UMandla lo wakaNkosi. Umntana enkosi, umntana enkosi omkhulu ubuye eSwazini. Angisho ukuthi nami ngumZulu. Umama umZulu. Mina ngumSuthu. Ngiphinde kube ngumZulu. Ngiphinde ngibe liSwati. Ngithi nginichazele nje ngoba aningazi ukuthi uMandla ubani. UMandla lo uyanazisa ukuthi uShembe lo umthakathi, umgodoyi, yinja le yamasimbenje. Wabuya eSwazini somgcoba ngamatshe afe. Lamashida akawagcokako, la mashida amhlophe azaba red by the time we're through with him. Somgcoba ngamatshe afe uShembe lo, lesigebengu lesi, umthakathi. Utshela thina ukuthi uze eSwazini uzobona inkosi nendlovukazi, akezi ukuzobona amaSwazi. Ngithi ke mina somkhombisa ukuthi siwobani thina eSwazini. Somgcoba ngamatshe aze afe. Number 2, inkosi yenu uMisizulu, umzala wami, igazi lami uMisizulu. Bengimthanda kakhulu, bengihlala naye la ngaphesheya uMisizulu, asesikolweni la. UMisizulu bengihlala naye la in the United States. Ayikho into yakhe engayazi. Ngazi yonke into kaMisizulu nezinto azenzayo. UMisizulu ayikho into yakhe engayazi. Ngazi ukuthi uthandani, ngazi ukuthi into angayithandi yini. UMisizulu uphumile endleleni. Bengumthanda mina, ahlonipha la mangihlala naye, angaphuzi notshwala. UMisizulu namhla unephuza face, uphuza utshwala kakhulu futhi ushaya nama-drugs noMswati. UMswati waseSwazini, inkosi yaseSwazini iyamonisa uMisizulu, imkhiphile endleleni. UMisizulu akahloniphi ngisho abantu abadala. UGatsha Buthelezi lo ufile, ubulawa isifo senhliziyo ngenxa kaMisizulu. UMisizulu uthuka ngisho umamakhe, athi msunu kantana inkosi, kusho uMisizulu, asho kumama omzalayo. Akananhlonipho uMisizulu, akukho umuntu amhloniphayo amsabayo. So ningezi kumina nizokhuluma lamasimba lapho ngoShembe lesontane, isigebengu lesi somgcoba ngamatshe eSwazini. Wabuya nje nimtshele ukuthi uthi uMandla Nkosi, umfana enkosi lomkhulu wakaNgwane, uthi utakubulala wena Shembe Masimbenje. Ngisemsebenzini nje ngiyalo ningibona la, yabona ngiyasebenza ngisemsebenzini, niyangidisturba ngalamasimba enu akaShembe. Umthakathi lo, umthakathi thina eSwazini simgcoba ngamatshe, nakwaZulu umthakathi ugcotshwa ngamatshe. UShembe lo somgcoba ngamatshe, ubulala abantwana baseSwazini, ubulala abantwana lapha, athi uqinisele inkosi le uMakhosetive. Somgcoba ngamatshe, wabuya eSwazini somgcoba ngamatshe. Ngiyanitshela ke mina manje, umzala wami uMisizulu uphumule endleleni, inkosi yenu. Nangabe niyakuvuma lokho, akusiyo into engizayivuma mina. UMandla waNkosi, mina I'm principled. Ngiyangizwa nomzala bami, I'm half Zulu, half Swazi, and I also got Msuthu in me. Ningangijwayela amasimba futsek. Bye bye. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Wasemzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Monzi Ngozi. Is back again with another video. Oh, this time uthi lena uyibhekise straight emazulwini, uthi uyanatisa ukuthi Shembe wenu mthakathi and angaya futhi le eSwatini nagcokele impahla letimhlophe bomgqoba ngemanje tize tibe bovu ngengadi because ungumthakathi. Hey guys, tindati ukhuluma kumuntu inkosi ngalesinye isikhathi ngize ngisho ukuthi hayibo, ayi, this guy udzinga ama-bodyguard la strong, la serious, because wow. So umuntu inkosi nje, abantu abaningi bayamkhuta ngalesi sikhathi kokuthi hey wena, be careful of your words, utofela emanyaleni. But nkosi yami, uthi nje, "I am not backing off, mina ngimane liqiniso." Some people are really backing uMonti, saying ukuthi uMonti vele ukhuluma liqiniso, le nto la ikhuluma liqiniso mbamba, akekho nje longaliphikisa nedi nje seniyophikisa ngoba vele anine ngini. But people are saying ukuthi vele lokhu lakhuluma komuthi ukhuluma liqiniso, leli msulwa, leli mhlophe futhi. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.